Ngiyabingelela ekuseni egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngiyathokoza kakhulu ebuholini esificana nabo ngokuyihlalo amakomiti onke egameni elihle lomfeli wethu Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Baba wethu Secretary Minister ubaba uMnguni obuya beyitrust yakithi egameni lika Jesu. Amen. Kuyangithobisa kakhulu umzali ukuthi ube khona phakathi kwethu ohambeni. Ngingewe baleke onke amakomiti maningi kakhulu nohlalo baningi. Nami nginesami. Awu nesakho ziningi hla. Awu amen. Amen. Sibingele nosingaye. Osingabo egameni lika Jesu. uKristu waseNazaretha. Baba mangethe enhlizweni yami nje ufika uthi ngiqale ngithi ngibonga ukuthi ningawadla amandla omzalwane enimholayo. Yes. Hayi kunjalo. Umuntu okhulile uzongizwa. Okhulile. Yes, siyabuzwa. Kuyiqiniso ukuthi sengithola negama ke lakhe namhlanje kubo. Amen. Sengithola negama lakhe ke namhlanje. Kuyiqiniso ukuthi isikhathi esiningi bese ningamboni bese ngale. Kodwa ngibonga ukuthi uthema ibuya. Ngoba ingane iyabaza abazali bakhe. Noma ingahamba yedwa kodwa ekhaya iyazi. Naka moya iyazi. Ngibonga ukuthi baba moli baba mangethe nesigungu sakho sonke baba. Uma efika ezoveza umsebenzi onjengalo. Nisibone isidingo sokuthi asenze inkonzo. Asiphelelise. Lokho nje bazalwane kukodwa mina kuyangithobisa. Thule bandleni. Ngibona ivangeli. Awu amen. Besingafika nje kufika abazalwane abawu4 abawu5 kuthiwe ababehamba naye. Alibonga ivangeli. Kodwa nambule enye inkonzo kumina. Bengithi ngiqale la. Number 2. Sibongizwe sesilifundela. Ubaba mangethe mayifunda. Ufundizwe elikhulunywa nguJehova. Lalithi khona uJehova wakubona ukuthi akubuhle. Uthi indoda ihlale yodwa. Wayesethi uzoyakhela umsizi. Wathini bazalwane? Sebakhulume kakhulu nalabazalwane. Kodwa umuntu mayezongena noma ethatha lesi sigaba awuyiswani into ozoyisho kuyena. Ingakho mhlawumbe nami nginikwalela ithuba ukuthi kube khona engishoyo kubona. Mama uyoba ngumsizi kababa. Umsizi unesihlalo sakhe. Osizwayo unesihlalo futhi sakhe. Nizongibamba ngendlela. Amen. Ungalenzi iphutha mama. Lokuthi uhlale esihlalweni sosizwa wena. Hey, hayi bazalwane. Angizukushesha ngiyajahela ukuthi mina ngiyakuthi kunani no. Mama ngithi mina kuwena sekukhulunywe konke. Ungaphambanisi izwi kaJehova abona ukuthi yena akasebenzise kuwena ukuthi wena uzosiza ubaba. Ubaba uzoqala wena uzomsekela. Yebo. Osekelayo ngiyabuyela kule. Osekelayo nesihlalo sakhe. Osekelwayo unesihlalo sakhe. Angaphambanisi. Osekelwayo unamazwi. Unomthetho nomyalo. Ozoshiwo uyena. Ewusho uzomsekela. Osekelwayo bese sekela. Hey.
noma ningavala indlela. Uyabona ke mama, noma ngabe kuthiwa abazali bakababuNkwanyana ubafike bengasekho, lalela ntombi bakhona bayaphila. Yebo. Amen. Kunjalo ma. Awuzufika lapho ushange inqudulu yakho yekhanda wena. Hayi bazalwane. Amen. Sike nisikhulu. Injalo. Lamakhosikazi asigana manje anankani. Futhi lamakhosikazi asiganile thina manje ahamba ngesitayela kakhulu. Amen. Lesi sitayela senza ukuthi indoda isheshile. Angizwe. Into ezodala ukuthi uBamkwanyana sheshe ahambe emhlabeni ukuthi usuke esihlabeni sakho njengomfazi ufuna ukuhlala esihlabeni sendoda. Uyabona nje mela angithi ngikhuluma kahle manje umfazi ngikani wena umfazi omuganye. Mama sumama. Sasaba sakhulume kahle. Yeke ngikhuluma. Lamshadi izoba khona 3 months down the line usehamba yedwa. Umusuka kini. Uyalapha ya ngisho wafika kuney'nkukhu zodwa nogogo kuzothiwa nayo wasiswa kwakungamakhelwane. Lalela abazali bonke bayaphila bayakubona. UBamkwanyana ulungile. Nami nje ngemvelo ngiyambona ulungile. Kodwa akusho ukuthi usuzobamba ikhaya la kumana umuthi. Bose usebenzisa ukuthi uyakhona. Indoda le. Kunenkulumo ekhulunywa umsizi eyikhuluma kwamsizayo. Bese kuba nenkulumo ekhulunywa osizwayo eyikhuluma kumsizi. Angizwe. Bamkwanyana ngiyabaza abantwana bethu. Wamama, ubongibhekeke manje ungalokho phosa. Ubaba kunomthetho, hayi wama. Ubaba kunomthetho azoshaya ime. Uyathanda ushayile futhi lekona ukhomplayo. Yeah. Amen. Yebo. Angizwe bazalwane. Angizwe. Hayi. Imishado inamakraki nje ayidalwa mama. Indoda ishaya igama umama ubona ibehavior nendlela amuva ngayo uthumelene nalento eshiwe lo baba. Ayikho indoda yake yabayiphubesi. Hambile mina ngizodlala. Wema mama. Amen. Ayikho indoda eyake yabayiphubesi kushadile. Yathi yakuthanda kushintsha isibongo. Yakunika abantwana abayisibusiso lisho njalo izwi lenkosi. Nanginendaba. Songena montana misona hambe kuseni. Ayikho indoda eyake ngiyaphinda bazalwane hayi bazamngisa. Ayikho indoda eyake yabayiphubesi emzini wayo ithanda ikhaya layo. Bamangele. Amen. Amen. Kamu kumama sawubhongoza sedilika njengempopoma. Shintsha inkulumo. Mina nami imonto inomsindo. Umathi nangi baba wenu ngiyaniyamazi nje. Uyazi wenzani? Menza njalo. Usengibulela unqedile ngalini. Awusuyisilwane. Hayi siyabonga. Uzumamethe abantwana bami ngikhathaza abanye bangishaya. Hayi babuyisela izinto. Oyikhulume kubona abantwana. Uyikhuluma ngobaba wakho. Mama ngiyakhuluma. Yabaza abafana bakho sebekhulile nenkani lishisa iqali likhona. Kodwa ubaba ethi udwebuline musu ukuthi bakhulile bakhulu boneni. Yekuba benza umsebenzi okunenkulumo engithathela.
Kuba usekhetmisa mehlala phansi. Wathi siyabhekisisa. Nina inkinga yokubona izinto ngoba sezonakela. Uyabona nje mesikhula ingane ubizwa kahle bethi yini wanjena nje wena. Akakwazi ngalesikhathi ingane iqala indlela uwenza sengathi akabuki. Bakwazi ukusola amaseko nakele. Awukwazi ukulungisa into eyosona. Uma laba baba bethi ayangiboni kahle. Oyela abantwana nje kwaba yini? Oyela kwamanye amadoda. Mama, let me tell you something. Abafana bakho meke kwahamba ubaba kade ukhuluma kabi ngabo ungakhohlwa abantwana bakhe. Ungakhohlwa bayamthanda ubaba. Noma ungambeka ngayiphi indlela. Kodwa believe me, bamthanda. Bathese hambile. Kunezinto abakukhumbuza zona eziyobe zibuhlungu. Abuyikhuluma ngobaba. Esaphila uthi ma kunje ma ungibona ngisidwedwe kanjena ngiyakhumbula baba ethi mina ngiyakhumbula wena mama uma phambi kwakho baba abasesaphe kama nafuna uzoba inkongo mama uzosekela ubaba ozokhuluma nokuba konke kuzoqalwa yena wena uyamsekela webo mama indoda ayidinelwa awungizwa nabanje nje ngibheka phansi angizwa indoda umyeni wakho awukwazi ukumdinelwa yani ngizwa bafethu uyabona unkosikazi odinela indoda yakhe unamagama ayinhlamba alandelayo unamagama unendlela i-action behavior yakhe yonke once wadubela umyeni wakho wamdinela nokumduma umdumo ukudinwa kudala ukudumo cha phatheka kabi uzophatheka kabi akunjalo abantu ufuna ukubadinwa labantwana bakho hayi umyeni wakho udinela indoda yakho njengoba usuyidinwele uzophumela ngaphandle ukhulume kabuhlungu ngayo mama ubuya nje uphi umuthi abantu babuka wena waze wangasa aqinisa abantu la nendaba yokudeyithana i-date ne-expiring date angizwa noma ngiyayipha noma ngiyahleka i-date ne-expiring date iya-expire uzothi mosufuna ukufika vele usu-expayile hawu ninendlebe nje necala sengihlala phansi wemama mthobele wemama uzokacasula ubaba uyangizwa unjani uma indoda yakho uyazi indoda yakho thina olwandle lwelikhupha amaganga singonalo tindoda nje indoda uma khupha olwandle likhupha amaganga osamazi umthopha uthini manje bananendlela omehlisa ngayo hayi fika khupha bengikhetha zona la isakhe lapha ulwandle likhupha ngicasula la abantu mangifika nje vele ngidinwe nomama fika uyaqhuma nje hayibo ehlala ekhaya yena ke usedinwe yini nabantu hayi thani amen indoda engofumkayo la unkosikazi ongofa indoda ayilast amphinde awukwazi ukungofa umyeni wakho khuluma ube yehla ngalesikhathi esekudinile kuyadinwa ngithi thana myeni wami nizwile hayi abeza abazalwana abeza abanikazi balento abeza kukhona amadoda asebenza ama-overtime hayi ngoba ethanda ekhaya kunakho ukuthula anginandaba nawuguqa isiyabehlula vele imina nje ngisaguqela umrama ngithe ngimnike 2 years bese ngimshaya nge-discharge angabe saguqa nazi iyimpondlela zentombi nabafana bona bazoguqa baletha ukudla kuphila
angisho thenza njalo angisho kodwa nangu hawu amen angithi lo muntu uqalene ngasalo uqalene 1999 ayikuqala manje uzothini manje meke what 50 years ayimahela leni websaguqa baba sebekhona lapha abafana guqa yonke into imikosi guqa mfana guqa ntombazana baba bafana baba bamsenzela bafana ngisho abazalwane ngisho abethiwa ngiseva wakamakhelwane bakufike kwami kuzoguqa inkosi mama ngiyatshela wena unkosikazi inkosi yinema lale sasa somfaka ukhona ungathi ubona baba uyashumayela nje esontweni yini manjena wanolaka uma bona ngingahambi kahle uzotheka ukhona umoya okhulumela indoda yakho thatha indoda engathetha kuyona indoda ubusho bonke no plastic sikhandiswa hawu usuthi abahlala nengane siza ko12 nje ngingathethe futhi kushesha abubona uyabona nje abahlala nazo ziningi nje time to time ngihamba phambili emqondweni wazo ngifuna bayafika sengifike aningiso uyamana njengoba singaka nje sizinto esifishane ngihamba phambili zingilandela ngemuva ina choice ngisho ngabafana bakhona bewaqala bafana nibancane aphinde ngiyayazi lento engiyenza indoda mayithethe uboyeka ithethe iyalungisa ngoba makonakala ekhaya kuthiwa kwanquma ingane zakhona kuzigebeni athiwe ashuthi ingane kamamthandi umkami wamthanda njengoba mnozehlula ukukhuluma isifundisi ungambuza ukuthi ngamthathaphi umkambuza umethethe ubaba muyeke uraydi uyakha wenze njani angithi ninayitseka nina inayitseka noma ibona ingane yewindi iy'nseka ziyasebenzela lapho bazalwane ukuthula ebantwini ukuthula amen sengihlala phansi khanda indoda yami futhi uma ususemshadweni ungabusulu usuba yinto nje niphini ifalimi kanjena awusazi kuzophela uthando nababa banakini baba makoti ababanyana laba makoti bethu banemkini sithandeni yenza njani sithandeni ayulenge nje hawu banjani sengihlala phansi ngithe mina ayikho indoda ebhubesi kodwa ikhandwa unkosikazi wayo esehlangene nezingane ingane ngenxa ingane lithi iBhayibheli ingane inobula nje ukuthi izokwenza ubungane noma yini uma ingane yenza ubula baba blind la ababo omama bamane benze sani ba blind ababo into ebuhlungu abasuke bayenzeke ukuthi amana akhulume ngawe kubantwana ezifu wrong wena uyabona noshefu uzawudla uzawudla ushefu ngoba sinengane ezomane ithi nje yazi ukuthini ubaba istaff uma uyayi-understanda lento yakho kuney'ngane ey'lala ey'bhedlela akuvukeki lale phansi kunamhlanje ayivukeki uma ungathi uyayibuza wayikhuleka nje wafika kanjani la uma wangibona ngangingena ngo-3 nje phume yochitha amanzi washaya sathi hambo nathi ngena iphuthume ubaba wakho usalele angiyona inganekwane la uyazi ukuthini bazalwane ngoba sengihlala phansi kungoni ngiyamncamela umuntu abulala ingane ingakabonakali nakhona iparish lakhe ngiyaqhubeka ngilalela nakhona iparish lakhe inyembezi zakhe umlilo wakhe lona unamuntu obulala ingane ibhekile ingane siye Maybe 15, maybe 14 years nje. Same it as 14. Maybe 14 kufuneka umama athathe stand asukuma ngenyawo. Makunendoda ephila isukuma ngenyawo. Noma ngingathuka. Amen. Mama doda withi. Ningadlalo mama. Awushiya baba shiya. Iye kwamakhelwane. Ayishiya baba. It's a rest. Yini rest? It's a university.
awazi ngisho la ihlala khona la iqashe khona hayi thi unini uyazi akazilutho akazilutho mama bazilutho yeke wabazalwane when it comes to ingane nje ukwazi ukuthi ayithwale ayisekele ayigone ayingalise make yakwileje make ya 13 years akasayazi ubona indlela bakho nizothi ngikhulume kahle okweni lokho umuntu ozophatheka kabi la umuntu otholakala kulento engiyikhuluma kodwa umama oqotho makhambe uyabona nje mina baba anginaso isikhathi sokusebenza namanje ngangena ikhonje bathi abantu sicela amanzi wendoda uzanini namanzi kufona amakhansela noma yabi mangiphume ekhaya isigqoko ngishiye ekhaya umama agqoke isigqoko sami basa njengoba ekhuluma nje base usigqoka kanjani isigqoko sami inkulumo engiyikhuluma ngikhona ekhaya umama aka-aplayise yona enganeni akangakhuluma kwakhe akangakhuluma kwakhe ubaba ubesebheda la ubaba ubese-wrong la noma unganyipha wemazulu ubaba ubese-wrong la ubaba la ukhuluma weqisa ufikela amathumba akhe ufikela ihlaza azolibona kusasa enosiyeka sikhuluma mina noma ngengithanda angeke ngekuthanda wena niyezwa bazalwane ngisho zami ingane angiyincengile kuphela ngiyazithanda ngingamkathanda peace ngifunga umntanami ongasayisoni ingane zami kwamanje nje manje angihlali ngiyakholwa kodwa nokuyasebenza hayi bazalwane ayonive enkosi ngiyaqala wakhuma mina ayonive enkosi unjoba ngihamba ngakithi njena hayi inkosi yami ubanjwe yimvu bese utongele ngajana bangena ngeyundi bangena nangamagaraji bangena nakwiroof ngoba kuthiwa beze ngiyineko uNkulunkulu usipha umqondo to think nokuthi sibuke izinto sihlele sijaje ngendlela right la kufanele sisebenzise umpetshisi khona usebenze anoma nganyipha mina ayisashawo ziyapolish ikakele esandleni yapolish mama njalo bathi hayi usuweqisa uzombulala uthi uswazi luyabulala mina iBhayibheli ngilifunde kahle lathi ungayeka umlaya ma ubulumfana ngisabona lo ubublo muntu uyabona ma uyabona meke wakhuluma wanyusa lento umuntu udonsa uswazi ubusuqala ngebaba bathi afika umama ubuyisele ekebeni nakhona phela azubuyela kamnandi ayithi manje kuthi uzobulala ingane yakho nakusuka uyangihlasela hayi mama awubuyele yona angizwa nina abazalwane iy'ngane zentonta amatisi abafuna ukukhuluma iqiniso ubaba besha umthetho ubothula uthi yebo uba isazelo sakosho shonolo sesimnandi manje uze kodwa umsho ngapho shonolo sesimnandi ma shono ma awasuba ngamahlonga nje kufuneka sekwenze kodwa bonke athi sikodwa sathi kwesiqeqisile ekhuluma ngalo ekhuluma ngakephi ayifuneka indoda mabona ayifuneka indoda efuna ukudiscipline abantwana icala uqaba ngonkosikazi ish usajele kodwa angithandi ngoba uzobe usajele uyangizwa mina ngifuna ukukhipha ngebhendi umuntu okhipha eflipeni mahala uphuma mahala usuba right umama wamtshela uyakhomlana lento uyidlulisela kubantwana injoba ikhaya lizoba nokuthula ngoba ukhona amadoda angakutholi ukuthula ngisho amadoda agqoke okhololo khona la ungathi amadoda ake sisefane la uzothola khona indoda ekhala minye embezi ngoba umama agcina yena kodwa kuthiwa umshado sizovuselela wona sizonjani indoda nje ayi-understand ngoba awazi-understanda noma yini konakala abafana
abafana bami nje barithi 23 ngoba anginandoda ezofika esangweni ithi sizobika inja yakho inja yakho angisali izinja mina ngiyathola ngikholwa kuzokhuluma abantu bethi inja yakho idla amadanda bebiza mina ngenja bizobizwa ngezinja ngoba abafana batshela uze kufike inkulumo enjalo ukuthi inja yakhe idla amadanda nje ikuvele nawe inje enkulu ayithi kuthiwa baba uyabona laba bantu indlela abafundiseke ngayo kuthiwa hayi baba nibambela umnini. I'm not at all. Anyoni inja bazalwa. Anyoni kusho abantu bezobikisisa. Nayo kusho ukuthi umdlwane. Nawo umdlwane lo. Ufika uzothaya. Uyasiza lo sibili. Usho lomfana manje baba sobona atshela mina. Sobona ngangane. Mina tshela mina la. Ukuyigwema lento it's simple and straightforward. My son, hlala ekhaya mohlulwa yiloko. Hambolana. Umfana uyaklina ekhaya. Excel. Abuka TV. Awashe izitsha. Phamba nayo yonke into la. Mayiktika TV obupayi. Hambolala boy. Bafuna ukuyilula. Igenge elikhulu. Lezi ingane zenu ihamba ekuseni ibuye ntambama. Sizofutha sinabazisele ingane ngathunga 3. Isibonge esihlukene sonke. Uzeni jazz nje into ngazithi. Bake wathi omunye ubaba sengihlala phansi. Bake wathi omunye ubaba ngiko omunye umngcwabo ngapha ngakithi. Ngapha manyanyeke bazalwane ngoba ngizwana into engayiboni kahle. Wathi yabona abafana bamjobanisele. Nginika ubulawo. Ukuze nibe bukhali njengami. Ngathi uyahlala nyona baba. Usho ukuthi ufuna babe bukhali phela emantombazaneni. Uyabo? Ngoba mawungekho bukhala wena onqumayo sengisho isibongo sami ngamasibongo. Yona ndlela okuphulisa le. Nala evangelini sinawo lonke. Yamadoda anakamanje ingane zamantombazane umfana ethi hayi mfana qhubeka noye. Noma ngasho uqhubeka uthi uzoyiza inkulumo ukuthi isho uthi hayi wena uright. Uright kanjani? Mina nje laba bami uyaza mina sephethe noma 20,000. Athi baba ngifuna ukugana nje boy ngawushaya nami u40. Ufuna ukugana ngempela? Angiyibona ke angifuna ukubona lo muntu ufuna ukugana inhlobo umuntu yaphila. Hayi sigebengu. Ngoba isigebengu sithatha esinye isigebengu. Abantwana bethu ababekezela. Abantwana bethu mabefuna ufika la. Abafana noma amantombazane abenze njani? Abafana noma amantombazane ababekezela. Bese kuthi amadoda mase khona amadoda adodisela abafana. Nami ngikhathela ukufundisa abantu phela. Baqhubeka baphuma babuye bangeni ba. Babuye bethi yasifana. Bazothi sufuna ngihlale phansi nimazulu. Yakwazi. Amen. Oh mama bafundisa amantombazane. Amen. Angizwa. Oh mama benze njani? Papi. Baba ngene ku WhatsApp, mama ngene ku Facebook, ingane ngene ku Twitter. Kuyatrenda konke la trending ngane ku. Yazabona. Angene ma calls now and then. Uyangizwa yini? Baba baya yakifona. Baphethe nga2 khona ngawazi. Maye. Hayi. Isizwe esinjani lesi? Ingakho nomoya, ingakho bewakuthi sinokuthiza nje. Baphambene nomoya, kodwa ilahleke kuthina abazali. Hayi. Ilahleke phi? Mina njalo sengihlala phansi. Ngishilo wathi noma ngeke ngithande vele nje ngimubi, ngimjena, ngiright. Futhi ngiright. Abona nje manje ngiyokhiqiza izinto eziright. Ngisaphila. Awukwazi ukuthi ukholiwe. Umuza athi umfana, hayi kade ngiyohlawula. Hayi bokulobola lokho. Usitshela ngamanyala. Hayi ngikayihlawula esami ingane. Utshela ngamanyala. Ungazi ushosho lawo uthi wena wahlawula.
usitshendo wakhe umuzi womuntu wonile phinde uzofutha la phinde uzosilidela asikhulumeni kwisikhathi singesishobazana weba namba bafanele bafanayo sazosebenza ngithi usebenza usazosebenza mfowethu ngoba kufuneka baqonde bathi ukuze babe amadoda kusasa lezo ba uNkulunkulu uzobusisa futhi intombazane ngiyatshela uma kusisa ngentombazane Mama uNkulunkulu akubusisa ngentombazane hayi bafundile ukuthi ngikhala phansi uma kubusisa ngentombazane ungathi ugeliza wami Okay. ngoba lokeliza wakho omhlukanisa nobaba ngoba uthi ugeliza ubaba unoboy uzohamba kusasa ugeli kube nento afuna ukuyikhuluma edinga yena angakwazi kuye kubaba ngoba wena ufaka umncele ngoba ufakeni mhlawumbe ngisho lento sengihlala phansi bawo mina lapha na kwama nginamncele uthi intombazana umfana ingane zami zonke khulumiswe lo bonke abakhulume umuntu akazayikhulu abakhulume ingane ngobaba ngikhuluma into entsha la ngiyabona ngisemuhle ngibona ngiveke umuntu yawo noma ingayintsha kodwa iyona noma ungayizwe kodwa iyona ukuze singandelwe izingane khona ingane ezalelwe esontweni esinye igeja ngisisibusisi sizobusisa ubani ngoba izala umfana oshaya uthenana okunye nginekhanda ungathi umfundisi vele kuzalwa uyena umfundisi singangcolisa ivangeli amen singangcolisa imbazalwane uyangibona nje ngimncane uyangibona nje ngimncane ngifanele ukuba sesitayeleni futhi ngifanele ukuba nenqoba yengane futhi ngakungenzeka kodwa ivangeli umoyingcwele yombambo bazalwane unezinto esayidelayo asizukudlala esini uzodlala mawudlala phuma phandle wadlala iy'nkeli shiye thina sikhonza uNkulunkulu wenu awu amen sanjenje bazalwane sashiya izinto ezazamagugu ingakho kunje bafowethu nithandane ngempela nenze njani ngempela ningadlali enkosi